Yo Mzansi, welcome to another show, another banger. This is Angisakufuni, your number one show. It's whereby I give people a platform to break up. Mawuthi ukhona umuntu othandana naye and ufila ngathi awuhlonipheki kuleyo relationship, usufuna ukuhlukana naye, xhumana nami. Ngizonihlukanisa Mzansi. I'm sorry about that. Njengoba nazi kuyashisa, sometimes we add acid in our body so ngiloku ngibhodle njalo Mzansi. But mawuthi ukhona umuntu ofuna ukuhlukana naye and uyabona ukuthi ngathi ukunika inkinga kwi relationship yakho, don't hesitate. Make sure that ubhalela uKing Ginger, uthi King Ginger ngicela nje iangisakufuni and I will definitely help you. Today ngiphethe enye couple esa young esafuna uthando sayibheka ukuthi ifuna ukuyapi ngempilo, abakazazi balahlekile. So bayabona ukuthi bayalahlekisana more mabeqhubeka bejola ngcono bahlukane. Ngisacela bahlukanisa together. Take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand, mabuyo, bampolunyu, class. Welcome to Angisakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to Mzansi, we are back at it. As you all know, mina nje into engiyenzayo bafethu ngisiza abantu abadinga ukusizwa mfethu. Ngino my brother uyangikhalela uthi kumina King Ginger, I need your help. Ngicela ukumsondeza azositshela ukuthi kwenzakalani. Sondela mfethu. Bhuti wami. Yebo bhuti. Mina nguKing Ginger mfethu. Ubhalile kwenzakalani? Igama lami nguThokozana. Ngiphuma from eMsotho. I think Ginger nginenkinga manje. Mfethu. Hayi lo muntu engizwana naye hayi inkinga kuphela. Ngithe kasi amajita yangitshela ukuthi hayi lo muntu lo hayi ubhize kakhulu and ngapha nami ngiyazibonela vele efonini yakhe vele next ukungi-answer ama calls akusafani nakucala njengoba besihlangane ngakhona. Hayi manje King Ginger hayi yiwo ngibhalele wena so ayinhliziyo yami ebuhlungu hayi asengizwile but hayi angiright ngayo. So wena awuthami tshela mina mfethu mawumringa kodwa umuntu wakho umtshela ukuthi uyabona ukuthi kwenzakalana abantu bathini yena uthini? Yena uyayivuma futhi akayiphiki uyayivuma but still insajola so wena uyakufrayisa amaqanda mara or sekuyilento zokuthi hlezi ngiqula amaqala akusafani nakuqala akasangifrayisi lewe bengifraya ngakhona. So wena awuthambunga kamtholi nomunye umuntu mhlambe ke la uzokwazi khona ukuthi uzwakale mawukhuluma? Bengakamtholi but bengisafuna ukucala ngimtshele ukuthi kwenzakalani, inhliziyo yami ebuhlungu sengiright ngayo khona ukuthola umunye umuntu omunye. Awusamfuni nje? Hayi ngisamfuni sengiright. Ubani igama la tshelo wakho? Umbali. Umbali. So wena noMbali bese ngithola isikhathi singakanani? Bengasinto vele ithatha isikhathi sisaqala ngoJanuary. Ngiqala ngoJanuary. Yeah. So uMbali uvume kanjani ukuthi akuphelezele njengoba nginibizile ngathi wena njengoba ubuthi uya kwi-interview umgoqe wathini? Ngimtshela ukuthi ngiya kwi-interview cela ngiphelezele nje. Wavuma. Hayi ke mfethu but yini into ofuna ukumtshela yona ke makafika la? Ufuna ukumtshela ukuthi hayi sengikhathele uye lezi angisamfuni. Lezi zinto lezi bedala abangitshela ngazo sengize ngazibona futhi naye aziphiki nokuziphika. Uzokugulisa into elandelayo. Uzokugulisa into elandelayo. Welcome. Sicela usilandele uMbali mfowethu ebhasini. Sokwazi ukuthi siqondise le ndaba. Ngakhala uthi yami. Kunzima ne? So ikasi bayakuhleka manje. Amajita uma ngibona ngicela ngivela nangekhona nje. Vele kuhlekwe nje. Ngenxa lo mntana. Namachere ikasi ukuthi awasakuthathi serious. Ngoba ngiyakhuziwa ngapha nangapha nje. Inkinga uMbali. Hayi sengizwile manje hayi. Oh. Yo. Askis out yami but izinto kanje futhi ziyenzeka and uma isister nayo mhlawumbe ke unayo a good explanation ukuthi mhlawumbe yini ekwenza kanje and kuzomela ukuthi sizwe leyo nto so that uzokwazi nawe ukuthi ufike on top of it because mawusuka nje mfethu akukho right.
Yabona. Akukho right. Akukho right. Hlobo. Kanti wena lo mntana lolu busumthanda ngempela mfethu. Ngisaqala ukumbona nje ngavele ngawela nje gokuyo phakathi. Hayi mhlathise ngapha futhi akeze mfethu siba. Uye lo. Ubona inhle kanjani intombi yami? Eish. Siswami ngahlala ngapha. Ngahlala ngapha. Kunjani? Ngiyaphila. Mina igama lami ngu-King Ginger siswami. So ubhuti njengoba sihleli naye la ulokhu yasibalisela ngawe uyasichazela the way enithanda kamnandi ngakhona, another way akuthanda ngakhona, another way wena omhlonipha wena ungathini oyithandayo ngaye? Ngithanda ukuthi uyanginakekela. Unalo uthando for mina, kuningi akwenzayo nje ukuthi angikhombise ukuthi uyangithanda. Okay. Nawe kodwa kuningi okwenzayo nawe umkhomba futhi uyangithanda. Kuningi. Azikho izinto ozenzayo kuyena ezikhombisa ukuthi awumthanda. Cha, azikho. Ubhuti kunento afuna ukuyikhuluma nawe and ngizocela ukuthi umlalele. Okay. Hayi Mbali. Nginenkinga la. Hayi Mbali akusafani nakuqala. Lezi zinto lezo zenzayo kwamanje ekuqaleni njengoba besisase right. Hey, bongiphatha kahle nani. Kodwa manje hayi izinto zishintshile akusafani nakuqala. Akukhumbula ngikutshela ukuthi usiboniso bekathini kimi. Ngale out yakho le waloku uyiphika lapha endlini. So Mbali sengize ngazibonela efonini yakho. Hayi Mbali mina bengifuna ukutshela ukuthi hayi sengizwile uwe Mbali. Ngikhathele manje. Ubone efonini yami? Nabantu bayasho Mbali ukuthi wena uyafeba. Ngitshele mfethu ngitshele. Bayasho abosiboniso nabo Andrew. Ngifeba nobani? Cha ufeba nale ndoda ofeba nayo. Uyasho angithi kuthiwa uyabukisa endaweni wena. Kuyasawethu kuthiwa wena uyaziwa wena vele ukuthi ujola nobani. So lokho akufiki. Kuyaziwa ukuthi ngitshola nobani. Ngiyatshela no. Nigcine nini ukwenza sex ke makuthi ujola naye? Nigcine nini? Vele kubalekile ukuthi uzubuze lokho. Ngitshele mfethu sasamthanda. Hayi mina Mbali yiko ngibhalele ubhuti la ngifuna ukutshela ukuthi hayi manje sengizwile uwayi ngikhathela ngisakufuna. Yeah. Angisakuthanda. And uright wena ngaye and usufuna ukuyitholela intombi entsha naye akaqhubeke nalabo obhuti abadala ajola nabo. Obhuti abadala ba. Uthe lento ojola nayo indala. Cha uthi asakufuni kodwa kusalayo noma ungathi baphi. Ayinandaba baphila vele. Awunandaba. Shuthe vele iqiniso lento oyenzayo ukuthi wena ukhona umuntu ojola naye. Vele ukhona manje. Yeah uthi kubhuti asakufuni ngitshele mfethu. Mbali angisakufuni. Anginandaba uvede usingasanganelisi. So ubungasho ngani sonke lesikhathi uthasa wenelisi unokuthi uzwenza into ebuhlungu kanje ukuthi ujole phambili. Yena bengakuboni lokho. Cha phela bengakuboni ngoba ubekuthanda. Cha unenhliziyo embi siswami. Kumele ukuthi ngize ngisho akaboni nina ngeze. Mara bophika mosekuqaleni mos mangikubuza ngakho. Ubuphikelani pho? Angithi ubusafuna ukubenza islima. Uqhubeka umenza islima namanje kade uphika. Shuthi ubusafuna anginendaba vede yena ubengilethela imali. Yonke ebengifuna vede kuyena. Yona nje ebengifuna. Manje kasi bayamhleka bamenza islima ngenxa yakho. Yeah mfethu ungakusaphinde kumfonele mfethu and sister yeah ngitshele mfethu amagama kokugcina uyabonga and yeah ngihlukane mfethu kahle ngesihle. Ngiyacela ukuthi udelete ama number ami ngasaphinde WhatsApp ngasaphinde ungenze next ne. Ukwami nawe kuphelile. 15 ngizoyenza mangifika endlini leyo. Anginkinga. Benze shona ukuthi ngidelete nje. Ngidelete nala. Ngiyarayisa. Kanti awuthama ukhala nje wena usamthanda Mbali? Mbali ngisamthanda mara into azenzayo kimi yize ngasazithandi. Ncese. Ngishuthi ncese sorry wena. Kodwa Mbali hayi mina ngahlukana nawe inhliziyo yami izokhona ukuba right. Uzoba right. Ngeke uzumthole ufana nami vete. Uyakwazi nawe lokho kuningi ngeke uzithole. Angizozama ukumthola. Uzomthola. Uzomthola. Ongaphezulu kwakho futhi. Ongaphezulu kwakho. Lapho ngime kanje nawe uyakwazi lokho. Akazi lutho ngami. Hey wena uyangazi. Akazi lutho ngami. Wena uyangazi. Kanti into wayiswa la. Ama chips uyafry kahle. Eish. Asakufuni wedwa kusalayo. Ayikho ngilahlekile. Welcome. Mthathe mfethu sis abasamfuni. Yeah sisungahamba. Yeah. Uzwenza njani? Usafuna sambe naye njengoba size ngebus ofuna simnike imali ukuthi agibele ayibuyelele yena ekhaya. Singamiyisa phela eBree.
Akazambele. Akayibree. Akayibree. Welcome. Ngizocela umnika u50 uthi ubafo uzogibela ebree lo muntu. Uzoyibuyelela yena eSoweto. Bree ne? Wena sokubuyisela wena wedwa ekhaya. Ya nizobe nimosha ngebhasi. Uyebree. Yambuzo asikisi awuthi amela. Akuzolunga bafa. Uzolunga bafa. Uzozama ukuthola umuntu odla alright ozongiphatha kahle. Ayofana noMbali. uMbali yinja. Yinja. Makhali dog. Hayi kuzoba right but. Kuzoba right. But now uyambona mfethu lo mntwana futhi ufakini leyibovu. Imali yami. Ublonde uyablonda ngemali yami. Ubhizi namanye amadoda la ngaphandle. Ngihlekisa ngabantu ekasi. Namara namajite ekasi azobona ukuthi hayi mina noMbali chayile. Uhlelile. Usazolamba lo. Usazolamba. Lo usazolamba. Nenwele ibomvu. Eish. Mara mbo fresh kanjani? Waye. Eish. Waye. Mara kuzoba right but. Welcome. Thatha lo mtshita mfethu umfake ebhasini simyisa thina eSoweto. Limele le ndoda enhlizweni. Limele lo mtshita. Limele. Ungakhali love, ungakhali, qina. Awulaphupa. Laphupa nabameli balo. Awona indoda mayikhala kanje ingikhumbuza izinkunzi otsekeleke the Pam FM. Harijola ubone. Sidudla sakubina. Yabona lo mtshiti mekhala kanje. Yiwo. Ungikhumbuza nje mfethu utsekeleke mfethu. The blanket waka. Nango komunye ikhalela ngoMbali wakhe. Jola ubone. Take me home, Chris. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand, mabuyo, bambolunyo, stars. Welcome to Alpha Sacrifice. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. What made you go to inkinga usekhathele yesenge